Ngesona isithombe senu awukubuza mama uthike phansi egcineni ingashi ayehla kodwa manje
Amanda
Kuszanna? Dala manzi Weslen. Bungathe bakele.
Bamiseke phela ngithi
Hey,
Ajude-moi,
Tishon
Kanti leyo futhi imnandi okuya phambili yaphela.
Uyabuza umthetho ukuthi nina bakwaMkhize niyabathanda nabakwaNxumalo. Uyabuza umthetho ukuthi maMkhize uyamthanda uNxumalo. So wesibili njalo iphinde futhi uyabuza umthetho uthi nina bakwaMkhize ngabe niyabathanda nabakwaNxumalo. Lwandwe mnyenyi wami bazo esope awandwe wami ngakhale maqedwe Angisindwandwe mnyeni wami iphatho ehlophe awandwe wami angisindwandwe mnyeni wami iphatho ehlophe awandwe wami ngizala komntana awukinga kani manje awukinga kani manje awukinga kani mnyeni wami I know.
Kamera